sekudaba lolu izolo. Ngiyazi izolo ukuthi ngihambe bekungasakuhle phakathi kwakho nobaba lo nize ningixosha la ekhaya. And ngikhathazekile ukuthi mina indaba nize ningizonda kangaka uPalisa. Yabona amahlongwane mngani wami, mina engane yadadweni angizondi. Ngizonda nje izenzo zakhe uPalisa. Izenzo zakho mntanami angiyithandi nje neze. Awu maji kodwa ngani ma? Awungitshela kanti yini lengaka uPalisa yenzile bakithi? Wena nje ungazi uPalisa uyazi ukuthi wenzani emgaqweni. 1 uPalisa uhlezi ephansi phezulu nabafana. 2 labo dunuso umthengela bona u2 cm beyikate ayigqokayo angiyithandi into ngane yami. Mina ungqo ngimkhulise ngempatho la ekhaya nangenhlonipho. Lo uyibed influence enganeni yami. Kumanje nje usesinenkinga yanqo usefuna nokugqokisa kwaPalisa. Kuyimanje nje ngidinwe ngiyafa. Angimazi ukuthi unqobile ukuphi njengoba wena ula. Ekubeni wenziswa yonke lento kuwena. Hawu ma kodwa maji uphuma phi wena? Sanuzosiphazela. Isikhathi seni manje mfethu? Isikhathi seni ngempela? Cha ma, kusuka bani-study esikoleni. uPalisa yena. Angisazi mina leso study. Hayibo bekuyi-study sami noNosipho. Abangani bami Awungena uhlale phansi mina. Isikhathi seni wena. Kodwa kuthiwa yimina uyibed. Awuthule wena ungazunyanyisa. Ngobela ngempela uphuma phi? Ngoba uyasho uPalisa ukuthi istudy yena akasazi. Yasho nje ukuthi bekunestudy. Kancane uyaphuma esandleni wenqobile. Uyaphuma esandleni mntana mathi ngibiza igumede khona mhlawumbe uzosichazela kahle ukuthi uphuma phi. Kade ngasho vele ukuthi mina awungithathi notice, awungiboni ukuthi ngisivalo sayisiphi ibhodwe mina. Ungiboni. We baba ngicela uqhamuke ngala uzongizwisa myeni wami. Naku ngisanganelwe ingane la. Ungama manje ngesisendo nje sekhumbini lami lokulala yini kwenze njani? Alungibuyela isikhathi. Ubile uphuma phi? Baba ngisachaza nje ukuthi bekunestudy. Esakho wedwa? Chana esami. Wena wedwa nje ingane ufundayo Nqobile. Wena wedwa nje ufundayo mntanami. Ukwashela thina ngaleso study leso. Cha baba kusuka kwaba into ephuthumayo discuss nje ngebreak. Uyaphosisa Nefoni bengikhohliwe. Uyaphosisa babagumenta course study la. Mina ngila manje. Kusho baba Uyazi phela ukuthi uphuma phi? phela wena useyo ingxenye labafundi laba baphasa esikoleni uyafail. Ngisho ngathiwa ngiphasa course study kodwa. Wena mama ngisho ukuthi ngifunde ekhaya. Ngiyakwazi lokho bagumenta ngiyakwazi. Akusiyo lengane besikhala ngayo la ukuthi Umoya ayikwazi. phakathi kwayo khona udaba esilungisa ngithi sikhuluma yona indaba Ngiyacela yezolo. baba ngiyacela ngokukhulu ukuhlonipha. Usuloku uzenza uthobile la wena. Cha lalela phela phakathi kwayo. Mina ngicela ukusho uyazi lo usejola noThapelo. Uthapelo. So, Sorry sis. Wena nje awuna say kulento sikhuluma na, awuna say. kodwa mawuqoqela Ungaphiki. Asibeke. Wemfazi, uyakhumbula lo kade ngikutshela ukuthi lo uyatetemuka lemgaqweni abafana. Ngiyakho. Uyena ujola noThapelo. cha Maji ngimna uJohn noThapelo. Hayibo. uJohn noThapelo ngiyakutshela Cha, mama. ukunazi ngiyatshela umushunga. Ngakubona emgaqweni. Ngiyafunga. Zange ngize ngikubona. Zange ngikubona. Antu Ufuna ukuthi lento engisho amanga ngimdala kanjani? Hey. Lalandani nabafazi nobabili. Nani nengane. Ngifune umsindo mina la ekhaya. Nkosikazi nawe uyakwazi lokho. Nina ke ngifuna ningitshele kahle ukuthi ngempela nibekwa yini la ekhaya. Ngoba phela sithatha sikufuna izolo la ekhaya. Ungaphendula ubhadi. Cha, baba uqaba ngokukhulu kuyithoba. La ekhaya bengize ngokuzothola ukuthi kanti indaba ningamfuni uPalisa la ekhaya. And lento iyangikhathaza mina. Uqinisele mebethu ungazi kufana nokungaboni. Awuyazi umsebenzi alenganyama. Ngizoyenzela kuphi kanti ngihamba nawe endleleni zakhe. Inga yakho ukuthi ujama uyokhulumela. Kahle. Bantu siphotha kabo nama. Hamba mosha wonke imizi yabantu le. Wabi mnguni yeye uhlisa amaphaphu ngoba Hayi, ngiyacela. hayi. Siyalungisa kahle la. Siyalungisa. Ngempela ngibafunda abantu laba. Siyazi ukuthi awubafuni kodwa hlisa amaphaphu phansi siyakucela namhlanje phakathi kwayo. Khuluma phela amahlungwane. Wena Palisa ninongqo khulumani ukuthi kwenzakalani la. Kahle vele indaba ingabo. Hawu. uPalisa mina uyangisukela ngiyazi yonke lento ayikhuluma ngayo. Hey. Hawu. Hey la. Hey, ngibazi uzokhuluma ngenye indoda ngikhona la. Umfanyana futhi nakhona. Ungazokhuluma ngalo mfana la ekhaya. Ngimfunda nokulizwa nje igama lalo mfana la. Nina ngiyaze necala udaba. Njengamanje. Kwenze njani manje? Hayibo. Yini manje? Shilo. Usho yini wena? Ngisala. Phumani. Zamaya. Khan 8. Hamba. Angifuni umfazi la ekhaya.
Angimfundi umfazi la ekhaya. Abona nomfana lokho ibhizi khulunywa ngayo la. Uthapeni. Ngibona umgaxo vodo. Yabona labafana basegoli baba bayinkinga. Bayitshela ukuthi bangama player too much. Ngidubula ngempela ke. Akafi. Ingane kwenzakalani baba? Angiyazi mina lento. Ngathi uyaphala. Ngobile kwenzakalani kodwa ngawe mntana? Yini? Noma ngase yazi. Cha ukuthi kunento mhlawumbe engiyidlile. Udlele namhlanje. Kuningi. Njengoba ngumcimbi wakho unge-weekend mntanami, umkhulu naye usendleleni. Sesilinde umkhulu nje. Ma. Ngesikwazi ukuthi siphinde siwuhlehlise umcimbi. Ngizosina kanjani nkulu yabo uthi nekhanda lengiphetha. Manje usho ukuthi njengoba ugula manje nange-weekend uzobugula? Usuyisangoma-ke manje uyabhula ukuthi njengoba ugula manje nange-weekend uzobugula? Ngeke umcimbi ohlehlise. Hayibo. Komcimbi ozohlehliswa sihlelile. Nabadala bayazi manje ukuthi ngosuku lokuthi umcimbi wenzeke. Uyagula or awuguli umhlonyana unge-weekend. Finish. Ngesizwe ngawe wena.